yo, man. I started to see those things. That just went really quick. Well, I'm ready. You still a child, man. I'll bury you with punchline and you just keep rapping. So that's right. You told me. I'm sorry. You know my mom is not around, so I have to myself. Hey, Spitz. Hey, baby girl, how are you? Yo, bro, hold up, You're jealousy, though. You know what? Let's just get the hell out of here before I hit somebody. Mama, ungasangifuni kwakho uvela usho ngikushiye ngihambe nje ngikushiye ngephiza aziyo. Uyazi uyanginyanyisa lento ekhulumayo, uyanginyanyisa ngoba khona manje into yaziyo la endlini ukuthi ulala uvuka awukwazi ngisho nokusonela umbhede ekseni. Into yaziyo ukudla nje kuphela. Awukwazi ukuphuma njengabanye abantwana uhambe uyofuna umsebenzi. Inkinga yami mama ukuthi angitholi umsebenzi. Ngiyenzeni ngisiqashe ke mina Hayi man. Ukhuluma nothi usiqashe. Khona manje unezitifiketi ziyabolela la emakhabetheni. Imali emingaka mina engikhiphile ngikufundisa ezikoleni. Ngoba ngifuna umntana uhambe uyofuna umsebenzi. Iminyaka emithathu yonke wena uhlala le computer yakho le. Uhlala le computer yakho, uhlala le ntozane le into lezinto ezidlala emafonini. Lezi WhatsApp zenu. Yini into yenzayo? Mama ngisebenzisa yona le computer ukuthi ngingapply imisebenzi online. Angithi useless ukamba ubhizi uphethene nama CV ungazi bazokuqasha noma ngeke baqashe. Uthini-ke ngalezi certificate ezigolela endlini? Uthi zenziweni ke zona? Uthi zenziweni le certificate? Ngakhipha imali ezinzima ukuthi ngikufundise ukwazi ukuziphilisa. Khona manje awukwazi na ukuhamba uyosebenza uwandle umnawo uzokwazi ukondla umzali wakho njengabanye abantwana. Sebo, awukwazi ukusukuma ngikhuluma nawe mntana ngiyanisho ukuthini? Yey lo mntana yazi imali samesingaka ngempela ngisikhwele lo mntana ukuthi ayofunda ezikoleni ezinzima. Certificate ezingaka la ekhaya. Yey mina ngikhathele lo mntana ngisazi ukuthi ngenze njani ngaye. Imali samesingaka ngisikhiphele lo mntana ukuthi ayofunda. Kodwa namhlanje akafuni ukuyofuna umsebenzi. Akazi nje nokuthi nalobo kwakho sishile la ekhaya. Asingamazi nokuthi washonaphi. Staffnya phela manje ngiqalekile. Ngiyaphetha mfowethu, anginalutho. Ngiphethe usurali. Uyayibona le nto le. Namathambo sengiyaphinelwa amakrempu yonke indawo angazi ngenze kanjani. Mfethu phela nathi mfethu singazama nami mfethu ukuthi ngisitekela wayezanyana yabo. Mfethu kancane mfethu sibonye phela ngibona baleyo ngishama up and down mfethu utho manje ngibheke. Akunawa. Dala kusibheke sibana nokuphatha ngesebenza. Mangane-ke ngawubheka la mhlawumbe siyelapha kuboza sifike sisamla ngicabanga ukuthi sibaye senokuthi sesimele phela sizame impahla ukuthi uma lowo mzuzu angale yayibona singazama kodwa mfowethu mina isilami uma ngabe sikhulekile lapho edokotheni singaphopile
Do you always sing listen? Let me hear. No, I'm telling you, this song is fire, beat. Okay, man, this is the thing. This is just it, man. It's just it. Yo, bro, So you're saying you got it from? Lino, bro. You don't know Lino anymore. You mean? Yeah, the one and only Lino. Oh man, I love it. You mean Lina the producer? Yeah, man. Wow, So- man, so- we in the things, man. You're gonna take the first verse now. Yeah, I'm gonna take this. And then Lady Z is gonna move, and then I'll take this verse now. Man, ladies, I thought we spoke about it. You know that right now she's in Auckland Park, right? Yeah. You say it so yourself, and she's not even here. Okay, let's say she's here, man. She will just forget it. Let's remove her. Man. Just be patient with that, dog. Man, I've been patient. Like literally. When did we start with this shoot? 3 weeks back. Okay, so when will we do the next one? It's not next week, next Do you think she'll be there? She'll be there, dog. You know, let me make a promise to you. Okay. She'll be there, and she'll remember all the night. Okay, man. Hope you're saying the truth, eh? Yeah. Just Considering the track, man. Considering the track, man. Considering this. Yeah. No, we do need it, but this man, trust me, it's amazing. Yeah, man. I think so. Yeah. Yazi mina ngibona phakathi wena nale ngane yakhe engaphambili nami nihambe niyoyidayisa nina nobabili. Otherwise futhi niyangidina. nguwa aqeda ukuthi yabe emarobotini ngile ama-200 yenza 50 rand ukuthi ama-drugs akhona ngawo ndawo le anganika 50 rand so yebo ke 25 siyashare mina sena kufuze ukudinga emarobotini uthe ukubhizi phanda ama-drugs letha uyabe umntwana manje uyalala ama-drugs Awungeke. hayi ke Wentombi. Uyasangana kahle kahle ne? uyalala ama-drugs hey sibona phambili mntana mase sifike khona le dolphin angazi wobe uzavuma ngoba uyawazi la phela lapho amalayitshi bayakhuluma kahle lapho umuntu efuna ukuthi wena ugibele uhambe mase liphambili sekujikela sevuka ubhova khonale uyakhumbula ngalolu mnyaka ngiye egoli izinto ngihambela kwamalayitshi abahamba kahle hayi yiba ngabuyala kumntanami asasihambela kuhle akuzayo kube le nkinga harasa ngakhona abantwana akunandaba usihambeni sisoshiya ngento le Namarita, mfana wami yini uthubu right man? right mfana wami Awubuye ku-right ngathi une-stress nyana. cabanga umntanami kuba ngasazi uba ngimzisane egoli Mama, kumele kuncede ngithole yazi. kanjani sule 4 years lezi zinja zami tatombi saphila lapha khona Mama, ungakhulumi kanjalo, sokuthole ungawazi. njalo mama kodwa Mama, awubele la. Ine-time eningi uhlala khuluma njalo uyakhuluma. kodwa nje umama kho umuntu olungileyo Nami bengicabanga kanjalo ngingaqedi isikole kanjalo. yamsikela
Akutshela ntombazane yami from the first time akwazisa ukuthi wena ulikhekhela somoya wami sithandwa senhliziyo yami zolobola ntombi ngikwenza uma wasekhaya abazali bami ntombazane bakulindile mawufika ekhaya ntombi uzothola bejabule umndeni wonke ulinde wena sithandwa sami ngoba vele bayazi ukuthi wena uyisithandwa sami khumbula lolo uyasuku sithandwa sami lapho ngikutshela ukuthi sizoshada someday. Going bad with the guy, you know, not that bad, but then going and playing into business with people. Exactly. That's the You know what I'm truth. saying? Yeah, but then babysitting. Our problem with you always not here and Not that again. yeah, but then man, that's a problem. That's a problem for us. Because then last year we did a track for the whole year. That's when we finished a single track. No, he can't. Yeah, rather. Yeah. Rather. Can you promise me to say I'm as what? Okay. you're laughing. You see, he doesn't take anything. No, it's like, not that. Please, Put it in my. Please. Okay, sure. Okay, now guys, this track, I really love it. I really like it. It's amazing. We can even add some depth in there. Like, Yeah, you know the empty style. You know what I'm saying? Then I get that. I get that. Like you can. So, Just listen to this. Yeah, man, he does some good stuff. Yeah. somebody's here. How are you guys? Great. How are you? Yeah, I see that. Grab a chair. Something good is missing here. Otherwise, are you okay? I'm great. I'm great. Yeah, so guys, listen, what's your Ask is. Who said you want to? Exactly. School was like, you guys go to you guys to I can see her. She's one of those cops who go around speaking. Yeah. I can tell. I know a them. cop. I'm a businesswoman. You say so. I'm a business, so how much do you guys buy yourself? 20. Yeah. Okay, that's too expensive. Anyway, and then we get some 200 tables. 200. Guys, I told you. Sounds so good to be true. Oh, it is. In some aspect that I can get it anytime. Money for Nigeria, to push in the business. So whenever it's ready. Okay, let me just give you the details. Give me a call once I get through this stuff. Nurse. So you're a nurse. Nurse.
So, okay, I have to run, guys. Suzohamba kahle. But Bye. make sure that you give me a call